Luphenduke usizi usuku obekumele lube injabulo kulomndeni. Amadoda abehlomile akasele kulomuzi adubula kwasani abulala abantu abayisikhombisa. Aphumele emgwaqeni adubula nabantu abebehambele lomcaco. Kuyawetla batho fela bakena ka next door. Kufike abesilisa bebehlomile bangena endlini bafike badubula umnikazi womuzi, unkosikazi wakhe, umfowabo nengane yami nabanye ababesendlini. Wakhale wachomia high friend high. Ababone kwenzeka lesi sigameko bathi basathukile. Uthi ngibone abantu begijima nami ngathi izinyawo zami ngibelethe ngidubulekile ngabaleka ngayocasha. Abantu abahlala kuyona le ndawo bathi igameko eyifuze lezi seziyinsakavukela umchilo wesidwaba lapha. Bathunya fele kulibana ngoba kwaba nento fele bathunya. Uthi khona sekuvamisile ukuthi kuqhume izulu lezandla lapha kepha ke bengakaze kwenza emshadweni. 7 o'clock awusa straight. Uphenyo ngembangela yalokhu kubulala lusaqhubeka.